Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa, eSouth Africa, KwaZulu, i-district iLembe. Semhlali la. Umhlali, Sishaka, ngathi Crowdville, kuyeThethe, R102. Sendaweni yesigameko. Indawo yesigameko kwenzekeni. Mawubuka la emva kwami, kunemoto eyikhumbi or eyitaxi elangemuva. Into enzekile, inkulumo inzwabethi le. Inzwabethi. Ithi inkulumo. Amaphoyisa abene-information, abenolwazi alitholile ngemoto ehijackiwe. Esingakazi ukuze kube manje ukuthi ibe-hijackwe kuphi nendawo. Banikezwa i-description yemoto. Okusho ukuthi mhlawumbe ibadukele khona la esititini ngoba uNthula mawuqhama nje la eNthula le robot la lasemhlali kule off ramp. Kanti bazothi mabevela ngabe mabevela bavela kule. Le moto le isuka phi? Ithi inkulumo le moto le isuka la eBhalito. Iyapi le moto? Iya la eThethe. Izohamba la nje iyobamba R102 ithi Crowdville Thethe. Igcwele nje ama-passenger. Abantu babuyela emsebenzini, abantu babukuyofesa. Base beyingenela ngesibhamu. Isho njalo-ke inkulumo ithi ingelelwa amaphoyisa. Kuthiwa amaphoyisa ayidubulile. Umonakalo owenzekile ukuthi ungakanani asikazi. Kodwa khona ukhona umonakalo owenzekile kule moto. Kubantu ababegibele phakathi. Abanye-ke ya ake ngibambe lapho nje ulwazi wangunikeza lona ukuthi kulomgwaqo lo kunemoto edutshuliwe nansi emva kwami inkulumo ithi idutshulwe amaphoyisa ngoba kade eyifanisa nenye agcine engayitholanga isimo esikusona lesi Africa my continent, Africa my home. Yeah. Isona simo lesi mhlambe omunye umuntu ezinye zezinto ebuyicindezela itekisi okusolakala ukuthi ihijackiwe kusho kanjani inabantu abawu15 mhlambe ke abantu sebezobeka imbono ukuthi makuyitekisi ya before mhlambe idutshulwe sekuzo apply umthetho ethize ukuthi kudutshulwa makwenze njani mhlambe omunye uzositshela ukuthi hayi bekufuna ukuthi ke mhlambe kuthinta amaphoyisa aphambili akwazi ukuthi ayivalele wena kuphela mawusalokhu uyibonile nje ngoba okubalekile uma phela wenza ichase noma kujahwa imoto ukuthi uyibone uhlale kwi-eye contact yakho ningahlukani nayo kwenzeka ukuthi unikeze abangaphambili noma baseduze noma banezimoto ezishesha kakhulu ubanike i-description bese beyayivala ke leyo moto bese kuba ukuthi ke kuyabonakala ukuthi kwenzakalani ke kulesimo lesimo akusona makuthi lokho kuyikhona kusho ukuthi lokho kuthi uyi-own goal mangadutshulwa nje imoto eyihambelayo nje ngoba umshayeli sesikhulumile naye umnikazi wemoto sesikhulumile naye kodwa ke ngenxa yokuphepha nokwethuka sasesithi asingabavezi la kwikhamera mhlambe ke umuntu engasukuma sikhulumile nabo kodwa ke kwase kuyavela ukuthi ke ngoba udaba lolubucayi futhi mhlambe ke olukhulu kakhulu ukuthi ke basuke endaweni yesigameko belapha bazophepha khona bazokwazi ngoba mhlambe nokwethuka nje kusekhulu kakhulu basethukile kakhulu ngoba mawukhuluma kodwa nomshayeli uthi uma ngiqhamuka ngithi ngiyibonile imoto ishaya amalampu ablue kodwa hayi isiren akaze ngizwe into engiyizwile ngizwe nje ukuduma kwesibhamu nje kuphela kwaduma isibhamu kodwa ngayinika ukuthi qhuma isonto uthi yabo kodwa ke inkulumo lesingeke sifake emlonyeni wakhe ngoba yabo makhulunywa kanje akusona istatement lesi kodwa ngikukhulumela nje mina inzwa bethi yabo lezi inkulumo lesi ezikhulunywa ema corridors inkulumo nje siyithola ukuthi
akaze ayithola imoto i-warning ethi nje akame noma i-siren usho njalo kodwa nje uzose kuduma njengoba bese kuduma kwaba yilesimo kuyisona kodwa-ke asithembe ukuthi kuzothi mase kutholakala kwenziwe uphenyo ngendlela okuyilona bese siyathola iqiniso ukuthi kwenzekeni le moto iyona ebifuneka mangeyona ebifuneka iyiphi lebifuneka makade kungayona lebifuneka ibikade hijackwe kuphi ibiyuhlobo luni ibe uhlobo lwemoto ibiyikhumbi yini engenza ukuthi utubule ikhumbi kube ikhumbi speed sami mhlawumbe soba 140 noma soba 16 sisazothola konke lokho ukuthi abengekho namaphoyisa mhlambe abengathintwa la ukuthi ke ayivale le moto yabo ukuthi ke yabo kuningana nje ungangena phakathi ngoba phela la akufani nasemakhaya amaphoyisa amaningi la amaphoyisa angaqhamuka ngo-R102 amaphoyisa angaqhamuka ngo-N2 amaphoyisa angaqhamuka ngolomgwaqo la maqhamuka lapha emhlane kuningana imibuzo engaphenduleki kodwa sazoba kodwa-ke angeke ngiwageqa amagula sizoyishiya nje ngoba ikahle isengalweni yomthetho mhlambe-ke ibona abazokwazi behlanganisele sithi mase sibuze kubantu abarelevant njengamanje mina ngiyaxoxela futhi ngibuza kanye nawe njengoba ubuza nje nami ngiyabuza ngoba nami angazi ngitshelwe nje ukuthi angiphuthume endaweni yesigameko nami ngabamba ezami ngaphuthuma endaweni yesigameko cha ngakufuna nginikeze nantu ulwazi okufuna nginikeze lona okwamanje-ke mhlawumbe into angitshela umgwaqo vele uphazamisekile kodwa uphazamiseka umgwaqo akwenzi lutho kakhulu ngoba vele i-off peak manje akekho umuntu ojahiphi kodwa nje okubalulekile yilezi ngane zabantu ey'dubuleke lapho ngoba ngiyacabanga ukuthi abamnyangayo lapho lezi ngane ey'dubuleke lapho ukuthi badubuleke kanjani-ke isimo sinjani udaba la ngolunye usuku sona simo lesi esinaso Africa my continent singazi-ke ngempela ukuthi igejane kuphi ngoba imibuzo uthi iyona le uthi ithi impendulo cha akuyona uma kube bekuyiyona mhlawumbe besikhuluma olunye udaba kodwa ngoba akuyona hey olunye futhi udaba esilikhulumayo isona simo esinaso mhlawumbe-ke angehle sikhulume ngoba vele sisazothola ulwazi sizolokhu silalelile I thank you.